We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Indaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ifundeka kanje. Ngathola umama wami nendoda yami embhedeni. Ngikhuliswe abazali bobabili. Ngazalwa ngaba ngedwa ekhaya. Ubaba uyiphoyisa, umama yena vele akaze asebenza empilweni yakhe. Ngafunda isikole, ngasiqeda ngase ngiyofundela ukuba uthisha. Kwathi ngo-2021 ngathola umsebenzi kwesinye isikolo engeke ngikwazi ukusidalula. Kwathi nje ekuqaleni kuka-2022 kwaba khona omunye uthisha ongishelayo la esikoleni. Ukukhuluma nje iqiniso, vele nami ngangimfuna ubhuti. Kodwa phela angimkhombisanga, ngathi nje ukumlindisa cishe u2 months. Ngagcina ngimqoma-ke ubhuti, sathandana nje kwaba mnandi. Umama vele bekuwumuntu esixoxa naye ngayo yonke into. So nangalo bhuti wayazi ngaye from day one angishela. Kwathi nje kuyophela u2022 ubhuti wafuna ukuyovela ekhaya ngoba phela sase sifuna ukuyohlala ndawonye. Nangempela vele ngo2022 December ngalotsholwa. Kwathi nje ngonyaka ka2023 saqala sahlala ndawonye ke. Konke kwakuhamba kahle emshadweni wethu. Kwathi ngo-August ngahlaselwa ukugula. Ngalala phansi nje impela kwaze kwadingeka ukuthi umama eze ngapha azongibheka. Kanti ngigula kanjena nje ngikhulelwe. Umama emzini wami cishe wahlala u3 weeks. Kwakuqala ukuthi umyeni wami nomama wami bachithe isikhathi eside endaweni eyodwa. Besijwayele nje ukuthi noma siye ekhaya sihlale u2 days sibuye. Sathi masithola ukuthi sikhulelwe sajabula nomyeni wami. Nomndeni nje wonke wasijabulela ngoba phela bekuzoba ingane yethu yokuqala. Wahamba ke umama wabuyela ekhaya. Konke kwakubukeka kuhamba kahle. Akukho nje okwakusolisa. Kwathi ngoMay 2024 kwafika isikhathi sokuthi ngitete. Sathola ingane yomfana. Umama wabese ethi kungcono kube nguye oza kwami azongisiza ngengane kunokuthi mina ngiye ekhaya. Washo futhi ukuthi ukhulumile nobaba naye akanankinga. Nami ngakhuluma nomyeni wami naye wangabi nankinga. Isizathu kwaba ukuthi ngoba kuza ubusika indawo yangakithi iyahlupha ngogesi. Kanti futhi kuyabanda. So ngoba nje ngitete ngomthungo sizongenwa amakhaza nengane. Nangempela ke wafika umama wangisiza ngengane. Umama wahlala cishe u5 months wonke. Ngisola ukuthi yilapho ke labaqala khona lo mkhuba wabo benomyeni wami. Angithi sonke siyazi ukuthi mawuqeda ukuthola ingane, inkonzo yasekamelweni yinto yokugcina emqondweni wakho. Umama nokuthi ahambe kwaba nzima. Ngaze ngafonela nobaba ngamtshela ukuthi akalande phela unkosikazi wakhe. Bekangafuni ukuhamba umama nomyeni wami futhi bekangafuni ukuthi umama ahambe. Ngoba kwase kukhulunywa nokuthi umama
ngcono kube wuye ozosibonela ingane bese siyamkhokhela. Ngangingayizwa mina lento, ngangibuka nje ukuthi bazothini emzini. Plus bayakhuluma ke kuloya muzi. Wagcina ehamba ke umama noma wahamba sesingazwani kahle. Kwathi ngamaholidi angoDisemba ngisekhaya. Ngithi ngixoxela ukuthi umyeni wami uthi kumele kulonyaka ozayo senze amalungiselelo omshado. Umama wangiphendula ngendlela engangingayizwa nje. Esho kona ukuthi akamthembisisi lo mfana. Ake ngime kancane ngendaba yomshado. Ngaxakeka ke mina ukuthi kusukela nini umama angasayithembi indoda yami. Ngoba phela angikaze ngicomplain ngomshado wami. Leyo nkulumo angizange ngiyithathele ekhanda. Aphela ke amaholiday sabuya nengane. Ingane sasivumelene ukuthi izoqala ukuhlala nogogo wayo uma seyinonyaka. Ngoba ngangifuna ukuyincelisa cishe noma so8 months. Kwathi nje ngelinye ilanga ngoMarch kulonyaka ngathola i-call evela kubaba. Ethi angiphe umama ucingo ufuna ukukhuluma naye akamtholi kwelakhe. Ngamangala mina ukuthi ubaba ukhuluma ngani. Ngambuza ke ukuthi kanti umama akekho yini ekhaya. Wathi cha, umama uthe uyohlola thina. Ngamtshela ke ubaba ukuthi cha, umama akafikanga la. Kanti futhi mina angiyazi ukuthi bekeza ngapha kithi. Ngalelo langa nomyeni wami wayengekho. Usisi kamyeni wami wayene catering company. So esikhathini esiningi umyeni wami bekanokumncedisa. Vele nami ngathola kuphilwa leyo mpilo. Ngangingenankinga futhi ngoba bekamkhokhela usisi wakhe. Ngalelo langa ke bekangekho. Wayethe kimi uyoncedisa usisi wakhe njengenjwayelo. Sathuka ke sinobaba wathi asifonele izihlobo. Mina umuntu wokuqala engamfonela kwaba nguye umyeni wami. Ngimfonela nje ngiyakhala ngithi umama ulahlekile. Ngamtshela ke ukuthi kuqeda kufona ubaba uthe umama uza ngapha kithi. Manje ifoni yakhe ayingeni ende futhi akafikanga ngapha. Wathi nje angehlise umoya umama uzotholakala. Naye uzoshiya la kakhona abuye. Kusho ukuthi ngifona nje kanjena babo babili labakhona. Ngoba akuphelanga nje isikhathi esingakanani kwangena ifoni kababa ethi uqeda ukukhuluma naye umama. Ngamfonela ke nami umama wathi nje uthe esendleleni ezakithi kwangena ifoni kwathiwa usisi wakhe uyagula. Wase eyakhona ke. Ubaba vele bekangakamufoneli lo sisi kamama. Nami ngabuyisela ucingo kumyeni wami ngimtshela ukuthi akakhululeke utholakele umama. Amsho ngathi nje mangivala lolo cingo baphela uhleko. Kuhlekwa phela lesilima esiyimi. Kwandlula ke lokho. Kwathi ngoMeyi kwaba khona omunye uthisha esisebenza naye washonelwa umama wakhe. Kwakosa ke ukuthi kumele siye emngcwabeni.
Ngase ngicela umama ukuthi azosibonela ingane ngaleyo weekend ngoba sasizohamba ngeFriday ntambama sibuye ngeSonto. Ngoba sinabanye othisha sasiplene ukuthi emva komngcwabo ngoMgqibelo sizozikhipha sibone nje indawo and then sizobe sibuya kahle Sunday. Kwathi ngaloyo Friday ekseni umyeni wami wakhala ngekhanda. Kodwa sangalinaka sahamba saya emsebenzini. Kwathi nje phakathi nosuku wathi liyamcindezela lekhanda ubona ukuthi kungcono abuyele endlini. Wamkhulula vele uthisha omkhulu wahamba wayekhaya. Mina ngasala ngasebenza ke ngaze ngashayisa. Uma ngifika endlini ngithola nomama sekakhona. Ngathola vele umyeni wami elele kungumuntu ogulayo. Sasibonisana ke ukuthi angihambe mina ngiye emgcwabeni ngoba phela angeke kulunge ukuthi singabi khona sobabili. Ngoba lo thisha owayeshonelwe sasisondelene kakhulu naye. Kanti futhi nomama ukhona uzoyibona ingane. Nangempela ngalungisa ngahamba. Khumbula phela kwakuthiwe sizobuya ngeSonto. Kodwa kwathi nje emva komngcwabo kwaba khona into engitshela ukuthi angibuyele ekhaya. Kwathi nje kuqedwa yonke into ngase ngitshela labantu engize nabo ukuthi mina ngiyahamba. Nhlanhla leyo vele ngangizizele ngemoto yami. Nabo futhi ba-understanda ukuthi ngishiye ingane kanti futhi nomyeni wami uyagula. Ngashaya ke imoto ngabuyela endlini. Angishongo ukuthi ngiyabuya. Ngagcina nje ukufona emini ngibacheka ukuthi banjani. Ngathi nje ngifika endlini ngathola kukhala umusic ukhalela phezulu. Kwangixaka nje lokho ukuthi ngoba phela la endlini kunengane kanti futhi nalobaba uphathekile. Ngafike ngavula eminyango bekungakhiwanga. Kwaba khona nje into ethi ungakhulumi nalo music futhi ungawehlisi. Ngavele ngaqonda straight ekamelweni. Into engayibona lapha angiyifiseli ngisho isitha sami. Ngathola abantu bajuluke bamanzi bathente. Udunusisiwe umama kwenziwa lesitayela sezinja. Vele umyeni wami usithanda kabi leso sitayela. Okwangizwisa kakhulu ubuhlungu kunako konke. Ingane yami yayikhala lapha embhedeni wayo kungekho oyinakile. Lamanyala bawenza phambi kwengane yami. Into engababuza yona ngathi phambi kwengane yami pho. Ngavele ngathatha ingane yami ngaphuma ngangena emotweni ngahamba. Ngaya kulo sisi wakhe lo owayene catering company. Ngafike ngamtshela konke. Yilapho ke la ngathola khona ukuthi ngalela langa umama aze angatholakali ocingweni. Umyeni wami wayengekho nosisi wakhe. Yavele yagcwala ke incwadi ukuthi labantu kudala bayicala lento yabo. Ngavele nga-applyela ne-leave emsebenzini. Kanti futhi nezikole bese zizovalwa. Ubaba nje umangele ukuthi angizanga ngani ekhaya ngoba bekuvalwe ikolo.
ngoba phela ngijwayele ukuthi makuvalwa izikole ngiya ekhaya. Kusho ukuthi umfazi wakhe akakamtsheli lutho. Angazi ukuthi ngizomqala ngakuphi ubaba ngimtshele ngalolu daba, ngoba lizomlimaza kakhulu. Angazi nje ukuthi ngizombhekelwa ubani. Angazi nje nokuthi yinto engizoyithini lena. Nangapha izikole seziyavulwa, kumele ngibuyele emsebenzini. Sonke lesikhathi soloku ngihleli la kulosiswayo lendoda. Kanti futhi nosisi wakhe umdinelwe kabi kabi. Wamutshela nje ukuthi angalokothi alibhade emzini wakhe. Waze wayimosha impilo yami umama. Ngicela ningibonise ukuthi ithiwani into enjena. Angifuni ukuqamba amanga, ngisayithanda indoda yami. Nginawo omunye umqondo wokuthi angilwele umshado wami. Kodwa futhi ngizokwenza njani ngendaba kamama? We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Sacela usitshele ukuthi uqabangani ngendaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje lapha ku-comment section. Sacela ungakhohlwa ukulike, ushare, usubscribe. Ungakhohlwa ukuthi ukusubscribe it's for free, awubhadali lutho, it's for free.